konke zinge zakho. UNkulunkulu olungile, uNkulunkulu onamandla. Uyisangu sethu empini, uNkulunkulu wethu ongcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. UNkulunkulu ongashiyani, unguJehova othembekile, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Bayade baba, Jesus, bayede Nkosi enkazimulo, Jesus, bayede themba lethu, Jesus, bayede baba wethu onamandla, Jesus. ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We magnify your name, Lord. Ngeke sasuka kuwe uNkulunkulu. Thank you, Lord. We worship you, Lord. We worship you. We worship you, Lord. Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Come on, Jesus. Come on, Jesus. Ilimano sukataya. Urabasata la baba yete. Urabasata. Kutabaya limano sukata. Urabasata la baba yete. Ilimano sukata. Urabasanama ilimata saya. Urabasanamata ilimata saya. Urabasanamata kutabaya limano sukata. Elemano sukataya. Thank you, Jesus. Siseguwe baba. Siseguwe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Makhoba khawuleza sesikhona ukuza kuwe into eziphangwayo zinqabile sesikhona ukuza kuwe khalabe libanzi hatha bashata kobenata kabatai handala brata kata kobenata labai hala baba baba shada kabatai hata mashata kobakadela Pepe shata landa la manga. In Jesus' mighty name, Praise you, Lord. we have In prayed. Jesus' name. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. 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 Sabingelela bangcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngubaba uNkosi ngisindisiwe izono zami zithethelelwe. Nikhona bangcwele. Bingelela omama obaba umkhulu ogogo abantu abasha intombi nensizwa. Sonto Sikole egameni lika Jesu Kristu onamandla. Amen. Thathele lithuba ngokukhethekile ngibingelele yonke Fivefold Ministry abafundisi abakhona egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga bafowethu ukuba khona kwenemvuselelweni kuzosupporta. uNkulunkulu wethu omuhla nenzele kahle. Nikhona bangcwele. Ngaphandle kokuchitha isikhathi phakathi kwethu khona umprofeti kaNkulunkulu uphethe ibandla Cheris Missionary Church eliseHarrismith. Nikhona bangcwele ovusa uNkulunkulu esikhathini samanje. Every time simbiza ku GKC uyeza azosilekelela emvuselelweni zethu. Nikhona bazalwane. Namhlanje kuyabanda bangcwele. Bengifisa ngathi singaya straight ezwini lenkosi. Nikhona bazalwane. Ukhona namhlanje nakusasa. Nikhona bazalwane. Bizani bonke abantu abagulayo bafuna ukuthandazelwa nyamaza umfowethu uyathanda ukubeka izandla kwabagulayo. Nikhona bazalwane. Ngoba lithi iBhayibheli the kingdom of God is not only in word but is in the demonstration of the power. Nikhona bazalwane. Lihle izwi nokulikhuluma kahle nokulichaza kahle uexplain isiHebheru nesiGreek. Nikhona bangcwele.
Kodwa izwi uma linganamandla wokuphilisa, izwi uma linganamandla wokudeliver abantu, kuba into enteke nje. Umehluko phakathi kwethu nalabo abanye bezinye inkolo awubi khona. Kanti mele kuhluke ukuthi sikhonza uNkulunkulu oweza emhlabeni waphila njengabantu, wahlala nabantu. Lithi iBhayibheli wathwesa umqhele wameva, wabekwa esiphambanweni, wathathwa wafaka ethuneni. Kodwa lithi iBhayibheli ngosuku lesithathu. Nikhona bangcwele. Uthi ohlabelelayo lisele lodi ithuna, ivukile ingwenyama. Sikhonza ophilayo, sikhonza ovukile. Lithi iBhayibheli yathi ingelosi nimfunelani ophilayo ngoba afileyo na. Sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Akasiyena ubhala uyaphila, unendlebe uyezwa, unamehlo uyabona, futhi uyakhuluma. Sikhonza ophilayo, sikhonza ophilayo. Ensukwini zokugcina ivangeli lethu into enteke nje engabonakali kahle ukuthi inamandla noma inawo amandla, noma sikhuluma ngamandla kodwa siwabona amandla ngoba bagulayo bangena bagula, baphume bagula, abane stress bangena bane stress, baphume bane stress, kodwa khona amandla egazini leundlu. Ngaphandle kokuchitha isikhathi, ngicela sisukume sonke bangcwele, shaya izandla. Okhona ukushaya inkwela, shaya inkwela. Okhona, yes, prophet Mthethwa, all the way from Harrismith, the Charis Missionary Church. Shaya izandla. Thank you, Jesus. Kosi dithe be wena mandingaze Ake simshaleni izandla uJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Allow me to greet the man of God, Baba Umvangeli uNkosi egameni lika Jesu. Amen. Kanye neteam yakhe yonke nabafundisi bonke Sunday school abadala nabancane egameni lika Jesu. Amen. Ngivumeleni ngibe mfushane bazalwane. Mhlambe singathandaza njengalamazwi atholakala kuJohn chapter 5 egameni lika Jesu. Nikhona kodwa? Niyakotola. I will be very short. Yes. Let's read mhlambe from verse 1. Chapter 5 verse 1. Emva kwalokho kwakukhona umkhosi wabaJuda. uJesu wakhuphukela eJerusalema. Verse 2. Kukhona ke eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibi elithiwa ngesiHebheru iBethesda. Linemipheme eyisihlanu. Verse 3. Kwakulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu, izimpumputhe nezinyonga nabashomeneyo belinde ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Verse 4. Ngokuba ingelosi yayehla izikhathi ngezikhathi
izamazamise amanzi kuthi lowo ongene kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi asinde esifoni sakhe noma enasifo sini. Verse 5. Kwakukhona lapho umuntu othile owayesegula iminyaka engama-38. uJesu embona elele azi ukuthi usenesikhathi eside enjalo, wathi kuye, uyathanda ukusinda na? Ogulayo wamphendula wathi, Nkosi, anginamuntu okungifaka echibini nxa amanzi ezanyazanyiswa, kuthi ngiseza kwehle omunye phambi kwami. Verse 8. uJesu wathi kuye, sukuma uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Verse 9. Wayesephila masinyane lowo muntu, wathabatha uhlaka lwakhe wahamba. Kwakuyisabatha ngalolo suku. Verse 10. Khona basebethe abaJuda kophilisiweyo, yisabatha akuvunyiwe uthwale uhlaka. Waphendula wathi, ongiphilisileyo nguye othe thabatha uhlaka lwakho uhambe. Asithandaze. Father, we thank you for your word. We thank you, Father, for your grace. In Jesus' name, amen. La sifunda khona bazalwane, iBhayibheli likhuluma ngendoda eyayisigule isikhathi eside. Hallelujah. Awunikhona kodwa. Lithi iBhayibheli lo baba wagula isikhathi eside. And ugula nje uhleli eduze nendawo abanye abantu abaphila kuyo. He was so close to a place of healing, and yet wahlala for 38 years. Lithi ke iBhayibheli kwakufika ingelosi at appointed seasons. Mayifika ingelosi yayifika izamazamise ichibi iBethesda. Bese kuthi lo ongene eqala kube huyo owayephila. Now le ndoda ihleli eduze, akekho umuntu omfaka phakathi. Ngiyacabanga for 38 years umuntu elindele ukuphila. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ugule for many years. Isimo sakho sibe worse, siya ngokuya siba worse. Oh Jesus. Kodwa into ebuhlungu kunakho konke ngale ndoda ukuthi abantu ababefike kamuva kwayo babefika beyifice iseduze kwechibi, befike bangene baphile bahambe. Kuphinde futhi kufika abanye bayifice ikhona la. Oh Jesus. Bafike mhlambe bangene ngoba babe namandla okungena, yona isale kanjalo. Uyabona ke into ebuhlungu ukuthi ubona abantu abafike muva kunawe bephila bekufice la kodwa wena usale la. Lithi le ndoda yahla. Uyabona ke kodwa ke sengibonga into eyodwa ukuthi noma le ndoda yayisihlale for 38 years kodwa yathi ngeke ngisuke la. Jesus. Noma bengafika abantu befike izolo, befike last week, bafike bangene eqala bephile behambe, kodwa mina ngizohlala lana. Le ndoda yayingazi ukuthi ubani ozoyifaka phakathi, kodwa kwakukhona into kuyo ngaphakathi ethi kuyo ndoda ngelinye ilanga uzophila. Angazi ngizongena kanjani kodwa ngiyazi ngizophila. Awunamhlanje angazi ngizothandaza. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Le ndoda yayingazi ukuthi izongena kanjani kodwa yayazi ukuthi ngelinye ilanga. Namhlanje ngizotshela nje umuntu othize namhlanje. Ngithi mhlawumbe uhleli lapha wazi ukuthi uyophila kanjani. Awazi ukuthi le answer uyoyithola nini kanjani. Kodwa kunento eyodwa ngizokutshela yona ukuthi as long as you are next to Bethesda, kusengenzeka noma yini. Le ndoda yathi ngizohlala. Bafika abantu bathola qala ukuphila wasala. Kodwa waqhubeka wahlala. Yabona bazalwane kwakungekho lula. Hallelujah. It was not easy for him to stay there. Ngoba babekhona abantu ababethi mabefika bethi wendoda sikutholela last year, sikutholela
kodwa namanje usela kufika abanye after 2 years bethi undoda wena uselana awubheke thina sesiyaphila abanye babefika nezingane zabo after maybe 10 years athi umuntu ungakushiyana nangakakibi nabo abantwana namhlanje sekunabantwana kodwa wena usela ithi le ndoda kodwa ngizoqhubeka ngilinde namhlanje ngizothandaza eWitbank uNkulunkulu akavusa abantu abathi ngizohlala lana angazi ngizophila nini kodwa ngizohlala lana angazi impendulo izofika nini kodwa ngeke ukukholwa inento eyodwa nje ethi kimi ngelinye ilanga kuzokwenzeka Hallelujah. ngizokutshela namhlanje ngelinye ilanga kuzokwenzeka Jesus. kodwa ngiyezwe emoyeni wami ukuthi leli langa engithi ngelinye ilanga yilo leli langa la namhlanje la you have been waiting for so many years kodwa ngizwe into namhlanje ebusuku ithi namuhla kunamuhla this is the day of the Lord this is the season we have been waiting for Jesus. Hallelujah. lithi iBhayibheli kwakufika ingelosi and ingelosi mayifika yayinga announce ukuthi sengiyeza babebona ngechibi ingelosi yayicontrolwa isizini isizini yayaziwa uJehova oh hallelujah oh hallelujah Hallelujah. isizini yayingaziwa abantu kodwa isizini yayaziwa uJehova Oh, Jesus. ingelosi yayifika ngokwesizini kaThixo Hallelujah. abantu babengazi ukuthi izofika nini kodwa babebona ngeqhibisi lizamazama Hallelujah. bese ongene eqala yaphila oh hallelujah Hallelujah. kodwa ngithi mina don't miss your season Jesus. don't miss your season yaza ngazi kodwa ngiyezwe emoyeni wami kunabantu abangena kusizini yabo namhlanje ulakhamosha katalabaya Jesus. oh hallelujah Hallelujah. can I say this uyabona isizini iza namandla ayo cela nimsize ithukele cela nisize zonke ngiyavala manje layilani bazalwane isizini inamandla nikhona Oh, Jesus. nikhona Hallelujah. isizini let me say this uma ubuka isihlahla sama-orange isihlahla sama-orange sithela ngewinter angithi sithela winter imbali ziqhakaza nini ehlobo uyabona ukuthi isizini uyazi kade ngibuka isihlahla la ngihlala khona lesi sihlahla besisihle kuthi manje ngoba singena ubusika ngathi ngivuka ekseni ngabona ama leaves agcwele phansi ngathi mina awiswa yini lama leaves ngakhumbula ukuthi mase ngena iwinter ihlahla zededela ama leaves ngewinter sonke ihlahla asibe nama leaves kuba ngasuthi sifile kanti ukushintsha kwesizini asikho isihlahla esikwasi ukugcina ama leaves Oh, Jesus. ngoba isizini iza namandla Hallelujah. kule ihlahla ayikwazi ukuthela nanoma inini Oh, Jesus. kodwa amandla ihlahla alele kwisizini Hallelujah. ngoba isizini mayifika namandla leyo sizini Oh, Jesus. uma kukhulunywa ngewinter iwinter ifika namandla khona Oh, Jesus. bese ihlahla zaloyo sizini ziba namandla ukuthi zithele ithelo ngoba yonke isizini ifika namandla In the name of Jesus. ngithi mina noma ngabe kuthiwa you are nobody noma ngabe kuthiwa isahluleke kodwa once the season comes isizin ifika namandla I am here to announce your season has come I am here to announce a change of season isomemezela there is another season uNkulunkulu akasifaka kuyo the season of power the season of overcoming I announce your season in the name of Jesus no ngabe sewuhluleke for 7 years kodwa once your season comes ukwahluleka kuyeceleni isizini izanamandla amandla okunqoba
I announce your season in the name of Jesus. If you believe, shout hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Abanye abantu bakhala inyembezi. Bathi mfundisi kubuhlungu. Ngibhekene nezinto ezinzima. Oh, Jesus. Injalo amasizini awafani. Hallelujah. Wonke amasizini amanye aletha ubuhlungu. Kodwa sikwaziyo they are determined in heaven. Bengakuhleka abantu bebone you are losing lives every day. Ulahlwa abantu every day. Ujikelwa abantu every day. It is just a change of season. Abahlekayo mabahleke. Kodwa ngizo-announce noma ngaba amahlamvu esihlahleni ngenxa yokushintsha kwesizini. Kodwa isihlahla as long as si-rooted on the ground, when the next season comes, the same tree that looked dead is the same tree that generates fruit, that produces fruit. I announce the change of season. Noma bengakuhleka namhlanje, kodwa kunento engiyibonayo. Phakamisa amehlo akho. I see a good season. I see the season of God. You are entering your season. If you believe, shout hallelujah. Hallelujah. Ngiyezwa moyeni wami. Angazi ngifuna ukushumela kodwa kunento engizwayo. Ngibona inyembezi kubantu. Ngithi mina bahleka abantu. Kodwa kunento engiyibona in the spirit. Ngibona a change of season. Amanye amasizini kuqala inyembezi. Kanti kuze isizini yokunqoba. Amanye amasizini kuqala ibetrayal. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Yathi le ndoda ngizohlala la. Oh, Jesus. Angazi ngizophila nini. Oh, Jesus. Kodwa ngizohlala la. Mama saluhlu uhlala ma. Baba saluhlu uhlala. Ungazoshintsha ama-altar. Umkhonze noNkulunkulu. Oh, Jesus. Umkhonze kubheda. Hallelujah. Umkhonze ingane la engadlile. Oh, Jesus. Umkhonze ushiyo ubaba abantwana. Oh, Jesus. Umkhonze ulahlekelwe umsebenzi. Hallelujah. Umkhonze abantu bekhomba ngeminwe. Oh, Jesus. Kunento abangayazi. uNkulunkulu uyavuma sibhekane namasizini. Kodwa amasizini ayadlula. Bese singena kwisizini yokuqhakaza. Ngibona abantu bangena kwisizini yokuqhakaza. Kulaba shakatalaba. Uyongena namhlanje na. Hallelujah. Ngizo-announce into eyodwa namhlanje. Welcome to your season. Thank you, Jesus. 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 Yahlala le ndoda. Yahlala. Ilinde umuntu ozoyifaka phakathi. Kanti ayazi amazulu ahlele okunye. Kunabantu abalinda abantu. Kanti abazi amazulu anolunye uhlelo. Kunabantu abalinda oconnection. Oh, Jesus. Kanti abazi amazulu anolunye uhlelo. Hallelujah. Kunabantu abalinda abantu ababathathela ama-CV. Kanti abazi amazulu anolunye uhlelo. Jesus. Le ndoda yathi ayinkosi yami angazi. Hallelujah. Lithi iBhayibheli yathi mayilindile kwakanti kuzofika uJesu. Ande kufika uJesu nje le ndoda indala even kunoJesu. Bafowethu le ndoda yayinokukholwa. Yayingabacela abantu ukuthi bafowethu salaniseni ngibuyisele ekhaya ngiyofela ekhaya. Kodwa yakhetha ukuthi noma ngabe liyafika ilanga lokufa angimane ngifele khona la. Yathi la eBethesda angeke ngisasuka. And iBethesda bathi abahlaziya iBhayibheli leli gama lithi Bethesda lisho the house of grace. Indlu yomusa. Le ndoda yayigula kodwa igulela phakathi endlini yomusa. Izinto ayihambi kahle kodwa isendlini yomusa. Oh, Jesus. Uyabona ke
ama-theologians aya-arguisha amanye athi abanye abantu babethi uma beyibuka le ndawo beyibone as a place of shame ngoba yayigcwele abantu ababe namaphunga ahlukahlukene Jesus. yayigcwele abantu abanosizi olwahlukahlukene yayigcwele impumputhe igcwele abantu abanezilonde ingapheli igcwele abantu abangakwazi ukuhamba abanye babezonela khona la benganawo amandla okuye toilet so abanye babethi babeyibheka le ndawo bethi it's a place of shame kodwa igama lalithi it is the house of grace Hallelujah. noma abantu bengayibona indawo yoyo mhlambe yeshame kodwa amazulu ayibona the house Jesus. of grace Hallelujah. abantu kulezinsuku esiphila kuzo masibatshela ngensindiso bathi mabeyibheka but it is a place of shame kodwa thina esindiswayo siyazi ukuthi this is the house of grace sisendlini yomusa sisendlini yomusa sisendlini yomusa awutshela abantu abasethuthani sisendlini yomusa sisendlini yomusa sisendlini yomusa shout hallelujah. Hallelujah. Yathi ngamane ngihlale ngigulele khona kodwa ngizogulela endlini yomusa Jesus. yathi ubuhlungu ngiyabuzwa kodwa ngingaye ekhaya Hallelujah. uma ngifa ngifele endlini yomusa Jesus. uma ngisahlule kodwa ngibe isahlule sasendlini yomusa Hallelujah. ngithi ungakuyeki ukukholwa Hallelujah. hlala endlini yomusa Nkosi yami Hallelujah. hlala endlini yomusa hlala noma kubheda hlala noma ufelwa hlala noma uzondwa kodwa hlala Hallelujah. hlala tshela makhonsani hlala Hlala endlini yomusa endlini yomusa. wafika uJesu uyazi kufika uJesu nje onkosi wami ngizothandaza manje uyazi kunento umuntu ngicela kathi ngitshela yona le ndoda ngicela abantu ababili two gentlemen thank you you can stand here my brother Buti come nansi indoda iyayisugule 38 years asilazi negama layo Oh Jesus. sazi isimo sayo Nkosi yami. ngoba kunabantu isimo sabo sesize saba namandla saze sabaphuca amagama Oh Jesus. isimo salendoda sayiphuca igama kwasala isimo ukuthi indoda yayisigule for 38 years Oh Jesus. kodwa akulona igama ayelikezwe abazali bakhe igama alikezwe isimo ukuthi indoda a paralyzed man abantu babethi uyayazi le ndoda paralyzed usho yiphi le awusazalwi lapha kanti abazi yilinda uJesu amazulu ayehlele ukuthi le ndoda ihlangane noJesu let me just say this le ndoda uJesu usathane wayengafuni ukuthi ngizwa thank you Holy Spirit uthi kumoya isitha sasingafuni ukuthi uJesu ahlangane naleya ndoda Nkosi yami. le ndoda ilindile abantu abayisizi benawo amandla okuyisiza Nkosi yami. uyabona abantu can be so cruel muntu ke loyo how can you watch a man suffering for 38 years akusekho nomuntu oyedwa emphakathini othi hayi bafowethu kule season elandelayo ake sithathe lo baba simfake phakathi Jesus. ake simnikeze ithuba lutho bavala bonke ngoba abantu bayakwazi ukuvalana abantu ngoba umuntu can be so cruel uyabona ukuthi nalemvuselelo baningi abantu bayaphiliswa la abanye bavaliwe kwathi abangezi ngoba umuntu can be so cruel Oh Jesus. akekho lapho now look at this uSathane wayengafuni kulento uyabona uSathane wayefuna ukuthi le ndoda yife
ingakahlangani noJesu noma uJesu afe engakahlangani nale ndoda. Jesus. That is why uJesu mayezalwa uSathane wabeka uHerod the Great ukuthi uHerod akabulale ngoba wayesezwe base bemtshela ukuthi kunenkosi ezelwe. So kwakhishwa amasotsha kwathiwa akabulawa ngoba ngoka uHerod wayengazi ukuthi usetshenziswa uSathane Jesus. ukuthi afu uJesu ukuze abantu abanjengalo bengaphili. Hallelujah. Ukuze abantu abanjengami nawe bengasindiswa. Jesus. Wasethi sathi asimbulale sazalwa. Hallelujah. uHerod assignment kaHerod the Great was to kill Jesus when he was born. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Usethi ke moya ngcwele, we need to pray. Ngoba it is a strategy of Satan to kill abantu. Ukuze kunabantu bohambo lwakho. Oh Jesus. Kunabantu abazalelwe wena. Hallelujah. Lendoda ya wathi ezala uJesu yayisivela igula. uJesu wayizalela abantu abafana nami nalendoda. Hallelujah. Kodwa uSathane wafuna ukuthi afu uJesu engakahlangani nabantu azalelwe bona. Hallelujah. Uyabona ngiyathandaza manje ebusuku. Igama lika Jesu. Kunabantu who are suffering. Oh Jesus. They are suffering. The man suffered waiting for Jesus. Hallelujah. Kunabantu la they are suffering. Oh Jesus. Kanti uNkulunkulu have ordained someone Hallelujah. ukuthi uzoba usizo lwakho. Jesus. Namhlanje ebusuku unento ethi asithandaze. Igama lika Jesu. uSathane wayefuna ukumbulala uJesu. Hallelujah. Ambulale zalwa. Oh Jesus. Engakahlangani naleya ndoda. Hallelujah. Awungiyathandaza ngithandazela mina nawe. Igama lika Jesu. Ukuthi abantu bethu Hallelujah. kunabantu abagcotshwa amazulu Jesus. ukuthi bayoba isombululo kwinkinga yakho. In the name of Jesus. Kodwa uSathane ufuna ukubabulala Hallelujah. bengakahlangani nawe. Jesus. Kodwa namhlanje ngiyathandaza. Igama lika Jesu. Baba biyela abantu bethu. Igama lika Jesu. Baba biyela abantu. Shakatala bayakata. Jesus. Biyela abantu bohambo lwethu. Igama lika Jesu. Siyabafihla ngegama lika Jesu. Igama lika Jesu. Siyabafihla ngegama lika Jesu. Igama lika Jesu. Abangafi In the name singakahlangani. of Jesus. Hallelujah. Yazi kunomuntu obekumele athathe ikhampani profile yakho ayibeke in a place Jesus. bese wena uthola ibreakthrough. Hallelujah. Sibabiyela in the In south. the name of Jesus. Sibabiyela in the west. In the name of Jesus. Sibabiyela in the In east. the name of Jesus. Fihla abantu bethu. Igama lika Jesu. Fihla abantu bohambo lwethu. Igama lika If you Jesu. believe, shout hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. If Satan, yabona ayikho into enginyanyisa njengalo moya obulala abantu bohambo lwakho. You find that you are suffering. You were not supposed to suffer. Kodwa isitha sihambe eqala sahlasela umuntu obegcotshelwe wena. Bese kunento engizwayo. Kunento engizwayo. Kunento engizwayo. Ukubona umuntu athi mntanami ngizokuthatha ngikubekela. Uzwe kuthi ugulile wafa. Nkosi yami. Uthi baba lo muntu ufa kanjani lo muntu? Isitha sinayo lento yokubulala abantu abekumele bakusize. Abanye abafile bayaphila kodwa they are confused. Abanye balele ibhedlela bayagula. Abazi bagulelani kanti isitha hayi ngoba hlasela bona sihlasela wena. Oh Jesus. Uyabona uSathane hayi ngoba wayehlasela ngokuhlasela kaJesu kwakuhlaselwa le ndoda uba ingaphili ingahlangani noJesu. Ngoba kuba uJesu wafa ngabasindiswanga. But praise be to God, owafihla uJesu. Oh Jesus. Kwavuswa uJoseph kwathiwa vuka ndoda. Kwathiwa thatha umntwana ubalekele eGibhithe. Hallelujah. uNkulunkulu wathumela ingelosi kuJoseph. Oh Jesus. Kwathiwa Joseph avuka uthatha umntwana. Hallelujah. Fihla lo muntu. Oh Jesus. Ngoba kunabantu abamlindileyo. Hallelujah. KunoZakewu abamlindile. Oh Jesus. KunoLazarus abamlindile. KunoPastor Mthetho abamlindile. Hallelujah. Kunabantu baseWitbank abamlindile. Oh Jesus. Namhlanje ngiyathandaza. Igama lika
ngithi babathumela ingelosi In the name of Jesus. ayifihla abantu bethu In the name of Jesus. ayifihla abantwana bethu Igama likaJesu. I declare standing upon this In altar the name of Jesus. abantu bakho they shall not die Igama likaJesu. abantu abaphethe breakthrough yakho they shall not die Igama likaJesu. iyanqaba In the name of Jesus. ukuthi kufa abantu bohambo lwakho Igama likaJesu. babathumela ingelosi In the name of Jesus. siyabafihla ngegama likaJesu Igama likaJesu. siyabafihla ngegama likaJesu Igama likaJesu. if you believe shout hallelujah Hallelujah. Thank you, Jesus. fihla abantu bethu azikelekilanga ukhala omunye umama uthi mfundisi sengisebenze for 5 years uthi ngihola almost 2000 for 5 years ngigraduate uthi mina kwenze njani uthi uprincipal olesi sikole wayethe uzonginika ipermanent contract ngihole more than 8000 kodwa kwathi mase kusondele wathatha intambo wayihenga ngezwe kuvuka into kimi ngaphakathi ithi baba abantu bethu bantshontshiwe isitha Jesus. abanye bayagula baseyibhedlela ba confused Oh, Jesus. kunamabandla kufanele ngabayaphumelela abafundisi they are suffering ngoba abantu babo bahlaselwe isitha kunabantu abahlelana they are suffering they are not supposed to suffer Jesus. abantu bakho they are suffering babanjwe isitha Jesus. abangayenza lento ababebizelwe yona Hallelujah. uba bezosiza impilo kodwa ngiyathandaza Igama likaJesu. babathumelinge kulabashakata Hallelujah. ngibona ingelosi ingena ema-office Igama likaJesu. ngibona ingelosi ingena endaweni eyiphakemeyo Igama likaJesu. ngibona ingelosi ithinta abantu bakho Igama likaJesu. you shall not suffer anymore In the name of Jesus. you shall not die in your suffering In the name of Jesus. babathumela ingelosi Igama likaJesu. ayifihla abantu In the bethu name of Jesus. abanye funa ngabakusiza kodwa batshelwe i-wrong information ngawe amadimoni athumele wrong information mabethi mabekubheka babona ungayifanele le position kodwa namhlanje ngiyathandaza kulehlanga Igama likaJesu. uzomangala Monday bazokufonela Jesus. bethi angazi you just came into my mind Jesus. I just remembered your name Igama likaJesu. kwenze njani uJehova Hallelujah. ngibona ethumela ingelosi Jesus. Hallelujah. ithumela kubantu bekhola abashakatha In the name of I see God touching Igama the likaJesu. people of your destiny. Igama likaJesu. God is touching them. Hallelujah. They shall remember you. Jesus. They shall think about you. Hallelujah. They shall take your documents. Oh, Jesus. I announce in the name of Jesus. Igama likaJesu. I announce in the name of Jesus. Oh, Jesus. Baba tumelingelos. Hallelujah. Aithinte loya yana. Oh, Jesus. Ithinte loya yana. Jesus. Ithinte leya manager. Ithinte loya yana. Ithinte loya yana. Hey! Hallelujah. Baba thinta abantu Oh, bethu. Jesus. We shall not die where we are. Hallelujah. Kunento yehlayo ivele ezulwini. Lithi iBhayibheli ingelosi iyayehla. Hallelujah. Izamazamisa ichibi. Jesus. Ngibona ingelosi yehla. Hallelujah. Izamazamisa ichibi. Jesus. Izamazamisa where your documents are. Hallelujah. Ithinta abantu ba. Igama likaJesu. Ngegama likaJesu. Igama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. My life shall never be the same In the again. name of Jesus. Your life shall never be the same again. Igama likaJesu. Ngibona In ingelosi. the name of Jesus. Kunento yehlayo Rakashaka. ivele ezulwini. Mokosaka. Yehlele Witbank. LikaJesu. Yehlela kule ndawo. Igama likaJesu. Izwi ichibi liyazamazama. In the name of Jesus. Liyazamazama In the ichibi. name of Jesus. Liyazamazama Igama ichibi. likaJesu. Liyazamazama. Igama likaJesu. Baba. In the name of Jesus. Nyakazisa In ichibi. the name of Jesus. Ulabashaka talabaya. Ukatala. Makatalabaya. Rikomo. Izwi ichibi liyazamazama. Igama likaJesu. Baba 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 Igama baba. likaJesu. Liyazamazama. name of Jesus. Hallelujah.
ikathalabaya ulekethelebosha. Hallelujah. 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 Baba, ngiyalizwa namhlanje na. Liyazamazama ichibi. Izifo zayibambe abantu kanje. Noma ngabe isifo sasinamandla kangakanani. Noma ngabe isimo sasinamandla kangakanani. Kodwa once kwafika ingelosi. Once ingelosi yenyazanga yangazisuki. Ongenayo. Amandla esifo. Ahlangana namandla. Avela phezulu. Kwatholakala ukuthi anamandla. Makhulu amandla avela phezulu. Kunamandla abamba abantu. Namhlanje ngizointroduce amandla avela phezulu. Anamandla kunesimo sakho. Noma bese ugule for 10 years. Kodwa amandla asegazini likaJesu. Amandla asegameni yegama likaJesu. Yegama likaJesu. Yegama likaJesu. Yabona ke Satan wahluleka. Bulala uJesu. Engakahlangana nale ndoda. Namhlanje ngizo-announce Satan uyahluleka. Ngegama likaJesu. Noma ngabe sebehleleni baplanana. Bashaya istamp bathi ngeke kusenzeka lutho. Kodwa ngizwa amandla namhlanje ebusuku. Ngithi mina amadimoni ayahluleka. Ukubamba impilo yakhe ayahluleka. Noma ngabe abizwa nge-HIV. Noma ngabe abizwa nge-cancer kodwa ayahluleka. Noma ngabe imaphi ama-plans enziwe. Kwathiwa siyamvala siyamqalekisa. Kodwa namhlanje ngizwa amandla avela phezulu. Amadimoni ayahluleka ukuvimba impilo yakho. Ukuvimba abantwana bakho. If you believe, shout hallelujah. Thank you, Jesus. At an appointed season, kwafika ingelosi. Kwasho ukuthi ke uJesu. Yabona ku Jesu wafika ichibi lithule lithe du. Yazi enye yezinto eyadida lendoda. Uma kuthiwa neyendoda uyafuna yini ukuphila? Yathi anginayo umuntu ozongifaka phakathi. Yayikhuluma icondition yechibi. Le condition yayo. Yayithi kahle kahle yayithi kuJesu, yabona Jesu. Mhlaliza amazama ichibi anginamuntu. Yayithi okwanamhlanje ichibi lithule. Okwesibili anginamuntu. Oh Jesus. Namhlanje kunabantu abathi ichibi lithule. Bathi anginamuntu. Kodwa ngizokutshela kunomuntu. Oh Jesus. Ogama lakho linguJesu. Jesus. Kunomuntu Hallelujah. owehle vele ezulwini. Oh Jesus. Wehla waba umuntu ebantwini. Hallelujah. Ukuzokholwa uye. Oh Jesus. Angabhuphi. Yabona kuJesu mayifika. Lithi iBhayibheli wafika uJesu. Wathi kule ndoda yendoda. And ngithanda lo bhalayo. Uthi when Jesus saw and understood and perceived that he had been there for a long time. When he saw it, he was attracted by two things. One, 38 years. Two, by the level of this man's patience. Ukuhlala noma isimo singavumi. Namhlanje ngizwe uNkulunkulu ethinta abantu abahlale izimo zingavumi. Kodwa bathi ngisindisiwe. Jesus. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Jesus. Ngizophila ubungcwele noma ngilambile eswini. Oh Jesus. Yizo uNkulunkulu ngithuma kulabo bantu namhlanje. When Jesus saw that he had been there for a long time,
He said to him, when he saw that he had been there for a long time, he said to him, namhlanje ngithunywe kubantu akade balinda kodwa bathi baba ngizolinda kuwe, bathi baba ngeke ngiyeke ukukholwa, namhlanje ngithunywe kuwe, ngizothi thus says the Lord. I am here to speak a change of season. I am here to speak your breakthrough. I am here to speak your healing. I am here to speak your salvation. Thus says the Lord. Your time has come. Your time is now. When Jesus saw him, when he realized that he was there for a long time, he said to him, do you want to be healed? Le ndoda anginayo umuntu kwasho ukuthi uJesu umuntu okwahlabelela ufeke wathi uJesu wehla ezulwini waba umuntu phakathi kwabantu. Yabona le ndoda mayithanga nayo umuntu ibithi kunento enhlizweni yami ethi ngilinda umuntu. Ayisho ukuthi abekho abantu ngoba babekhona abantu, kodwa yathi enhlizweni yami ngilinda umuntu. Emntaka baba ngizokutshela namhlanje wena kahle kahle bewulinda umuntu ogama lakhe linguJesu Kristu. Abantu bakuthembisile bakudisappointa, inyanga zikuthembisile zakudisappointa, kodwa namhlanje kunomuntu owavela ezulwini igama lakhe uJesu Kristu. Ufika abantu sebehlulekile, afike yena angahluleki. Ake wamkele lo muntu namhlanje na, ake wamkele lo muntu ogama lakhe linguJesu, and your life shall never be the same again. Yathi le ndoda anginayo umuntu kwasho ukuthi uJesu uyini bazalwane. Yabona uJesu yilo muntu obumlindile. Umantombazana amaningi siwangcwabile afile, kufika abantu babathembisa imisebenzi, babathembisa amathenda, babanike HIV, bayagula namhlanje. Abafowethu baboshiwe basemajele, kufika abantu bathi mfowethu ngoba usebenzi kunendlela esheshayo yokuthola imali. Bantu abaningi baseyinkinga ngenxa yabantu. Kule nkinga obhekene nayo ake ungivumele ngizo-introduce umuntu. Kunomuntu ofika noma abantu sebethi udeliwe, ofika ngithiwa abantu sebakudisappointa, bakulimaza, bakushiya nabantwana, bakushiya ejele, bakushiya esimeni esibi, kodwa umuntu uKristu Jesu yilo muntu obumlindile for such a long time. Ake namhlanje umamukele uJesu, uthi Jesu ngene enhlizweni yami. Ake umamukele lo Jesu, ake umamukele lo muntu, uzoyibona impilo yakho ngeke iphinde ifane. Umuntu Kristu Jesu. Bible munye umlamlili phakathi komuntu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu. Lalela mntakama, wena udinga umuntu ogama lakhe linguJesu. Ngiyacela namhlanje ake umamukele, ungazufe ufele emanyaleni, ungazufe ubulawa yisisu esilambileyo, uze wenza ama mistakes, wenza ama decisions are wrong ngenxa yesimo sakho. Kunomuntu okwazi lithi wambona ukuthi wayesehlala isikhathi eside. Jesus understand your situation. Can you accept him? Abantu aba understand, babona usiso omuhle kanti ebusuku ukhala inyembezi, umqamelo wakho ugcwele inyembezi. Abantu abalazi usizo lwakho, kodwa kunomuntu, umuntu uKristu Jesu. He's waiting to meet you namhlanje ebusuku. He's waiting to meet you. Sibhayibheli wathi kule ndoda, uyafuna yini ukuphila? Yathi le ndoda kunamuntu. Wasethi uJesu, yendoda, thabatha uhlaka lakho. Into engithanda ngoJesu ukuthi uJesu akalindanga isizini yokunyakaziswa kwechibi, kodwa uJesu was a season himself. Yabona amanye ama characteristics kaJesu ukuthi he is the right season. Uma nje eke wafika
noma ngafika kuthiwa zikho izinkwa kuse desert awekho amamall kodwa ufika lethi isinkwa ahlephula isinkwa abantu ba ngoba yena uyisizini noma ngafika kubheda noma ngafika kunemimoya ufika athi hush be still ngoba yena uyisizini. Namhlanje I'm introducing a man called Jesus. He is the right season of your life. Noma ngabe ufike kumnyama, he is the season of light. Noma ngabe ufike ugula, he is the season of your healing. Umuntu uKristu Jesus. He is the season you are waiting for. Jesus is the right season. Wathi mefika uJesu ngoba uyisizini, wathi thatha uhlakala ayi sekhuluma isizini madoda obani abamkela isizini uJesu namhlanje ngiyayizwa lesizini ngiyayizwa Jesus. ngiyayizwa Thank you, Lord. wafika uJesu wafika phekani mina wafika uJesu the right season wafika wathi hey ndoda you have been sick for 38 years but listen take your mat and go. Yabona uJesu mase fikile akasho ukuthi hamba uthi hayi thatha uhlaka lwakho uthi lento ebikuthwele ebikubambe for 38 years uma sekufike mina isizini abanye bebehlula bathakathi namhlanje uzovuka ebusuku uzokuthi kwasha kwasha uthi mademon senilate kade ningihlula for many years namhlanje ngamkeliswa amandla bekuzwa bathakathi base Witbank uthi ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu uthi wezilwane phindelami lani vela khona. Can you shout Jesus? Jesus. uJesu was declaring ukuthi yena mesefikile okade kuhlulu yakwahlula okade kuhlulu yakwahlula ngizomemezela ukuthi namhlanje okade kuhlulu yakwahlula. Jesus. But number 2, Jesus was declaring that what used to be your shame, Nkosi yami, you will begin to shame it. in the name of Jesus. Akuzoprofeta ngizo-announce namhlanje Witbank Jesus. uthi uJesu luthwala uhlaka ukuze laba kade bekubona uthwele uhlaka bazokubona sewuthwele uhlaka. Uyabona lento yayingayenzi sense. Jesu, why do you say I must carry this? Jesus was declaring ukuthi I want those who saw you suffering, I want them to see you having victory, overcoming your suffering. Oh Jesus. Uhlaka represented the man suffering. Oh Jesus. But Jesus wanted to make a public statement Jesus. that the man have overcome his shame. Hallelujah. The man have overcame his shame. Jesus. Namhlanje ngizothandaza. Egama lika Jesu. Ngizomemezela namhlanje Jesus. ukuthi uJesu uzoshaya ihlabekisa. Egama lika Jesu. Kunabantu abase-Witbank Jesus. uJesu ufuna bakujonge ufuna bakubuke Jesus. bakubonile uhluleka izolo Hallelujah. kodwa namhlanje I've got a message. Egama lika Jesu. Jesus wants to make a public statement. Jesus. Jesus wants to make a public show off. God is about to show off. Jesus is about to show off. Jesus is about to show off. Jesus is about to show off. Egama lika Jesu. Lo nkulunkulu esimkhonzayo, Hallelujah. sometimes he makes sure that he shows off. Hallelujah. Kade bekubona uhlala emkhukhwini. Jesus is about to show off. In the name of Jesus. Wena kholwa uye. Hallelujah. Ngiya-announce namhlanje. Jesus is about to show off. Oh Jesus. Kuzobonakala. Oh Jesus. Yazi ukuthi kudlula nje ama-politician eVictorizer kwa-SABC ngeyephutha beshuthi indlu yakho double story ivele komabonakude bese bethi abantu niyibonile yini usibongile behlala emkhukhwini Oh Jesus. sibone hayi kwenze. Jesus want to make a public statement. Hallelujah. Ngizo-announce ngegama likaJesu. Lika Jesu. Ukuhluleka kwakho kubonwe yiSouth Africa yonke. Ukunqoba kwakho kuzobonwa yiSouth Africa yonke. Lika Jesu. If you believe, shout hallelujah. Hallelujah. Jesus wants to show off, but you need to accept him.
when Jesus spoke to him, he had to receive him and receive his message and say what you say. Then daughter, when he had a message that said, rise up and walk, take up your mat and walk. Kwa ya khatanisa 38 years, ya ukhatanisa namazwi ka 2 seconds. Jesus only spoke for 2 seconds. He said, hey, rise up, take your mat and walk. Kwa sekhatana 38 years. Wakhatwa 2 seconds. Othi rise up. Ngoba izwi elivele ezulwini lifika wena yazi abanye abalamukeli leli izwi ngoba sebesafara isikhathi eside. Bathi kodwa Nkosi yami ngiyamuza umfundisi washumayela. Kodwa mina ngalahla ubaba ave ngihlupheka. Yabona isimo sakho sidala. Kodwa leli izwi lalikhona umhlaba ungakasekela. Oh Jesus. Ulizwi akudinganga uJesu lokho akhuluma indaba ende ekhuluma indaba ende ngoba wayinamandla phezu kwesimo. Oh Jesus. Yabona namhlanje ngizothi qhatha izwi nesimo sakho. Izwi linamandla. Doesn't matter you have suffered for 10 years. If you can just believe this word, it's namhlanje, it's your new season. Jesus will do it for you. Kholwa. Thank you, Jesus. John Makontali kholwa. Kholwa. When Jesus said, rise up, take your mat. Lendoda yaba kwaba nento enhlizweni yakhe yathi, this is the man I was waiting for. Yathi ngizokholwa uye. Yazi lendoda, can I tell you this? Ayizange imbuze ukuthi ubani igama lakho? Ubani igama lakho ke wena? Awuboni ukuthi akekho umuntu yakholwa yizwi. Yabona bangishumayela nje uSathane ukutshela into eziningi. Ucabanga ukuthi umfundisi usho wena. Yabona isimo sakho kade usafara wena. Oh Jesus. My God, don't listen to Satan. Just take this word and believe it. Oh, Jesus. Yabona HIV ayinawo amandla. Egameni Phezu kaJesu. kaJesu waseNazaretha. Oh, Jesus. Wena ungavuka uyibuke sibukela ukuthi ngeke ngife. Utshela ingane yakho lokuthi uyipositive ukuthi ngeke lo mntwana afa. Uthi ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Uthi ngiyaphila ngegama lika Jesu. Uthi angiye emangcwabeni angiye ethuneni. Ngiyaphila ngegama lika. Hey, rise up and walk, rise up and walk. Rise up and walk, rise up and walk. Hallelujah. Lendoda yakholwa. Yathi mayikholwa, yathi mayisukuma kwaqhuma imthambo. Emzimbeni. Kwasekusebenza ulizwi. WayenguNkulunkulu ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu eqaleni wayekho umhlaba ungakabibikho. Jesus. Ngaye kwadalwa konke ngaye, kwadalwa konke kudalelwa yena ngaye. Ulizwi waphilisa isimo esasisinca. Let me tell you this. Jesus was younger than the man, but Christ was older than the man. Oh Jesus. Ulizwi wayemdala kunesifo salendoda. Kodwa umzimba uJesu wayemncane. Wayekuma 30s. Kodwa ulizwi uKristu wayemdala. Engazuthi kwathi waqhude manikiniki. uJesu mdala. Isifo salendoda sincane sina 38 years. Kodwa ulizwi wayekhona umhlaba ungakasekela. Namhlanje ngithi qhude manikiniki. Isimo sakho sincane. uJesu mdala ake uthi Jesus. Ake uthi Jesus. Ake uthi Jesus. Ake uthi Jesus. Jesu mdala. Kunalesi simo obhekele naso. Yasithatha uhlaka lendoda yalithatha. Yalithwala. Yahamba nalo kuyisabatha. Bafika abapriest. Bathi yendoda. Why uthatha lolu hlaka? Ngoba abapriest abanendaba nokugula kwendoda. Banendaba nesabatha. Angiyeke ke. Ungayitshela ngoba usindiso bonke bazokushayela izandla. Kunabapriest bakhona. Bazothi nawe usuku lento yensindiso. Umlilo wamaphepha. Kodwa ngizokutshela uJesu mdala. Uthi lo baba, bathi ubani okutshela ukuthi thatha wathi angazi ukuthi ubani. Kodwa engikwazi ukuthi uthe kimi
Angithathanga igama lakhe ngithatha ukusho kwakhe. Namhlanje yekela into eziningi thatha ukusho kwakhe. Ake ukhohlwe ipolitiki yesonto thatha ukusho kwakhe. Ake ukhohlwe ipolitiki yase Witbank thatha ukusho kwakhe. Abanye bazokufonela ufunani kulolo tende musuku bazonda baxolele wena thatha ukusho kwakhe. Hey namhlanje uthini uthi rise up. Carry your mat and walk. Rise up. Carry your mat and walk. Overcome every voice of discouragement. Abanye bazosusa indisuboneni ngithi mina bayeke baxolele musibambela amagrudge wena just bump ukusho kwakhe uthini uthi rise up carry your mat and walk. I declare you are walking, you are overcoming, you are overcoming. I see you overcoming your shame. I see you overcoming your shame. I see you overcoming the voice of discouragement. Rise up, carry your mat and walk. Let me declare, let me prophesy upon somebody. I see you rising up. I see you carrying your mat. I see you walking. You shall walk with the Lord. You shall walk with Jesus Christ. Abantu bazombona uNkulunkulu wakho. I announce it upon your life. Hey, rise up. Carry your mat and walk. I see you walking. I see you walking. If you believe, shout hallelujah. Athandaza sime ngenyawo. Nkosi ngithembe wena. Jesus, God bless you. Yaphila indoda. My God. Jesu langa lompe agumnyama. My God. Awukhona. My God. Jesu langa. Jesu langa. Mighty Jesus, my God. Agumnyama. My God. My Jesus. Enkosiam. Enkosiam. Pati. Dizzy pagan. Dizzy pagan. Enkosiami. Kiwamgele. Mighty Jesus. Bathi Jesu langa lomphefumulo. Akumnyama mase kufike wena. Ngizo announce namhlanje Nkosi yami. Ngibona abantu bakhala inyembezi kodwa ngizothi namhlanje kunomuntu gama lakhe Kristu Jesu. You were suffering. You did not know you were waiting for him. Into yashawu Satan ngale ndoda ukuthi at his suffering he met Jesus. In your suffering met Jesus. Lomphefumulo. My God. Agumnyama. Jesu langa. Jesus. Mighty Jesus. Ulilanga. Mighty Jesus. Agumnyama. Agumnyama. Dizipaga. Jesus. Dizipaga me. My Jesus, my God, Iwangele, Hilabashakatalabaya, Hallelujah, Kizipagandis, Hallelujah, Kizipagames, Hilabashakatal, Iwangele.
Mighty Jesus. Asivala amehlo Nkosi yami. Kunabantu akade bekhala. Bebengazi. Bakhala nje kunoJesu obalindileyo. Ubalinde in the pool of Bethesda. The pool was next to the gate called the sheep gate. Kunabantu akade bekhala kanti Jesus is waiting. Hey Nkosi yami. Jesus has been waiting for you. Ngiyacela namhlanje. Mawuthi Nkosi uJesu. Ngiyakholwa uwe. Ngizobamba ukusho kwakho kusukela namhlanje. Nginikela impilo yami kuwe Jesu. Kade ngikhala bengazi ukuthi kanti ngoba ngishiwa abantu nje wena baba ungipreparela ukuhlangana nawe. Cela mawusho njalo namhlanje ngifuna ukuhlangana noJesu phakamise isandla sakho saka right. God bless you ngibona izandla yini. God bless you mama. God bless you baba. God bless you my sister. Siphakamisele phezulu. Ngifuna ukuhlangana naye namhlanje. Le ndoda yayikhala for 38 years kanti yayingazi amazulu ayihlelela umthetheleli ayihlelela umuntu uKristu Jesu. Hlangana noJesu namhlanje. Hlangana noJesu namhlanje. Hlangana noJesu namhlanje. Uzohlangana. God promise ngibona izandla eziningi. Ngibona omama, ngibona obaba. Ngibona obhuti. Nkosi yami. Mighty Jesus. Fundisi wami ngivumela ngithandazele abantu. Just for 2 minutes. Cela nina nonke niphakamisa izandla. Wozani kimi ngizonithandazela. God bless you. God bless you. God bless. Bashaleni izandla napha bayeza. Woza mama. Makathala bashik. Woza. Ungasaba amehla abantu gijima isikhathi asekho. Gijima. Faith Jesu langa lomphefumulo. Mighty Jesus. Kula bashakata. Thank you Jesus. Hey Nkosi yami. All right. Yes, phakamisa izandla zakho. Ngiyancenga nawe. Liyini ithemba lakho? Awu Nkosi yami. Ngiyamuzwa uJesu yazi ngiyamuzwa. Ma ushers be careful. Kunomuntu ominathi namhlanje. Jesus. Kunomuntu ohlangana naye namhlanje. Hlangana naye namhlanje. Hlangana naye. Impilo yakho ngeke iphinde ifane. Le ndoda yahlangana noJesu. Impilo yayo ayiphindanga yafana. Jesu wahlangana naye tempelini. Wathi wendoda ungabusona. Wathi stop sinning. Ngoba ukhula nje isono. Namhlanje ngiyokuncenga. Ngithi namhlanje uJesu ukuhlukanisa nesono namandla esono. Ngoba isono esiletha lezinto. Isono esivula uSathane namadimoni akho ukuthi ahlasele impilo yakho. Namhlanje ehlangana noJesu umvumela ishintshe impilo yakho. Zo announce namhlanje ukufika kwakhe is the presence of light and the absence of darkness. Abanye bahlulwe izinto, utshwala, ama drugs. Abanye abaziwe emakhaya babhunguka. Abanye banokuxokozela bayalwa, abanayo ipeace, abanye baphuma emajele, abanye babanjwe kodwa namhlanje ezohlangana noJesu. Akadeli nokumkhonza kuncane kwami. Uyaxolela namhlanje hlangana naye. Impilo yakho ngeke iphinde ifane. Siphakamise izandla zethu. Thank you Jesus. Ngiyayizwa indoda eyahlangana nalo baba ikhona namhlanje. When there was a meeting in the pool of Bethesda, that man called Jesus, who met that man, I feel him is here. He's meeting us. Namhlanje ebusuku ngiyamuzwa. Kunabantu bazofakaza leli tente lingakahambi. Bethi kuleli tente ngihlangane noJesu impilo yami ayiphindanga yafana. Namhlanje ikhathala. Uhlangana naye. Ubaleka amadimoni. Ubaleka ama-addiction. Yonke inhlobo amandla omnyama iyabaleka. Abantwana abangazwani nabazali namhlanje bayofika bethi mama ngixolele. Baba ngixolele bengingazi. Kodwa namhlanje sengihlangene noJesu. Ngane bengalala emakhaya. Zibanjwa ama boyfriends, zibanjwa utshwala namhlanje sizwe emakhaya singozithi mama ngixolele.
bengibanjwe ukungazi uhlaka lami elungibambe for years kodwa namhlanje ebusuku sengihlangane nendoda sengihlangane nomuntu ogama lakho Jesu hlangana naye namhlanje uyanqonqoza enhlizweni yakho mawuvula uzongena ahlale adle nawe abe ne fellowship abe nobudlelwano kuphuma amadimoni addiction awazi ukuthi le addiction uzoyinqoba kanjani uzoyinqoba ngokuthi wamukele uJesu afike ayilanga lokusa afika lethu ukukhanya ukubale ubumnyama kuhamba kungashongo mase kufika ukukhanya lezi zinto ezikubambile izobaleka ingashongo ngeke ivalelise kodwa ziyahamba namhlanje phakamisa izandla zakho ngiyacela nawe usele ngephutha ungakamamukeli uJesu gijima uze ngaphambili bantu ngeke kusize ngalutho gijima uzojoyina labantu Jesu ufuna ukuhlangana nawe namhlanje ebusuku uxolele izono zami siphakamisa izandla sicela nisho lamazwi emva kwami thank you Jesus Baba egameni lika Jesu Baba namhlanje ebusuku njengale yandoda eyayisigule for 38 years Baba ngiza kuwe Baba ngiyakholwa ngenhliziyo yami ukuthi wamvusa uJesu kwabafile ngiyavuma umlomo wami ukuthi uJesu inkosi Nkosi uJesu ngene enhlizweni yami thethelele izono zami ngixolele wonke amacala ami njengendoda eyahlangana nawe echibini laseBethesda nami namhlanje ngihlangana nawe ngamukele bhala igama lami encwadini yokuphila Baba ngiyakholwa ukuthi wamvusa uJesu kwabafile ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uJesu uyinkosi Nkosi uJesu kusukela namhlanje ngenzo wakho ngipha amandla ngenzela umusa ngiphilele wena imihla yonke yokuphila kwami ungalisusi igama lami encwadini yokuphila ngize ngifike kuwe ngegama lika Jesu asithandaze cela mfundisi ucela mfundisi oyedwa azothandaza while I lay hands upon these people thank you Jesus kolabosha ngicela nje uthandaze la ukhona just pray la ukhona ake sithandaze sonke babe egameni lika ko HIV khale baleke iqalekiso as I pray for you welcome home welcome to Jesus uhlangana naye namhlanje njengendoda eyahlangana na iqalekiso siyabaleka amadimoni ayabaleka thandaza mfundisi wami babeka izandla ngegama lika Jesu athandaza sonke sibabe Nabangakhona ukulala namhlanje bayakhululeka nabangakhona ukulala bayakhululeka namhlanje nababanjamandla sekhathini bayakhululeka namhlanje bangabakho siwabinela izulu liyabahlenga egameni lika Jesu izulu liyabahlenga egameni lika Jesu bayaphiliswa abagulayo baphiliswa bayaphuma kule ndawo baphethe uhlaka labo egameni lika Jesu bakhona bobo shathala babafana likhalia thola bobo khoshathala babafana liyakhona thoshakha Jesus liyathoshatha egameni lika Jesu ushakathaya liyakhele boshatha ukhala ngekhoshiyakhatha egameni lika Jesu bayakhululwa mandele beboshaya likhalia ngele bebokhosana lababoshiwayo uNkulunkulu inyaka bazokhululwa namhlanje yonke izinto ezabosha inyaka egameni lika Jesu waseNazaretha namhlanje uNkulunkulu wethu ngale uyohamba ama-addiction empilweni zabo uyohamba i-cancer empilweni zabo uyohamba i-HIV empilweni zabo bayakhululwa
Makelebe boshata. Likalianto sana. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Liyahlokoza izulu. Liyahlokoza izulu. Liyahlokoza izulu. Liyahlokoza izulu. Liyahlokoza izulu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Phakama Nkosi yethu. Phakama uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Akeshela uNkulunkulu izandla. Mighty Jesus. Let me pray for you. Look at me, Jesus. Look at me. Touch yourself here. I saw this pain. It's leaving. Okay? God is healing you. Don't worry. As you accept Jesus. Jesus is healing you. Let me touch you here. Come here. Let me touch you here. You are free. Please, I want to pray for you. Mama, come. This lady. Come. Ngivumelene ngivale. Kodwa kusasa I will pray for you. Yes? Hallelujah. Come on. Jesus. Be healed. We are free from today. Uphi umntwana wakho? Why umshiyile?